Sanibonani ngane zakwethu, sengiphinde ngabuya futhi kusawunto uthi wakho uzwalo ubuhlebebhungu namanye ebusayithi intombi. Ngizocela ukuthi mlaleli usubscribe kwi-channel, ulike bese uyakhomenta. Angabe kuqinisiwe uma kuthiwa umuntu ubonga esefile, kodwa nangu uWelile abafana bakaMgqumeni uyabonga besaphila. Nesenzo abasenzile njengoba benazo ukuthi ungize umlando for wakaMchunu ubehanjelwe ikhehla elizala yena. uWelile wakaMchunu uveze ukuthi kwathi kuLosine abafana bakaMgqumeni bafika nenkomo ehamba ngenyawo kanye negrosa. Umngcwabo ozoba ngesonto, bafika negrosa nenkomo, okwakuyinto leyo nabo ababethi baphosa ezivaneni ukuthi umngcwabo uqhubeke, ikhehla lifihleke ngesizotha. Lokho okuwumlando abawenzile abafana bakaMgqumeni, ngoba uzokhumbula mlaleli ukuthi naphambilini bake bafika futhi bezobonga ungizwe owake wakwenza futhi njengoba ibhova lakadikadika senazi ukuthi alisekho emhlabeni. Ungizwe owawuyena owaba nesu noma owaba nombono wokuthi njengoba iqhawe lalihlonishwa nje ezweni, lihlonishwa umhlaba wonke, laziwa futhi nangengoma, ake kwenziwe into encanyana eyisikhumbuzo ukuthi kumbulwe itshe, kukhunjulwe iqhawe. Bathi izandla ziyagezana-ke mabesho.